Sibingelele nina bethongo. Uma umbethe umoya wamakhosana uzoboniswa iJaguar okanye iBlack Panther. Ubonisa iy'nkomo ezimnyama nezinja ezimnyama. Okanye uboniswa ubamnyama ezweni kuhlwa. Uboniswa amajazi grey, black. Uboniswe ugqoke izibuko ezimnyama, uboniswe ama-spaceship namaplanethi uma ngabe kwamakhosana ezulu. Uboniswe umfula osabekayo onamanzi adark kodwa aclean. Uboniswe i-graduation gown ugqokiswa yona okanye izibhulampula lezi ezimnyama. Lo moya uziveze njalo. Kwenzeka izinto eziyigameko ufile ngazi ukuthi wayibona noma yenzeka. Lo moya uma unayo ubokwazi ukuthi kukhona owayethwele okanye owayenesikhwama sobuthakathi esinzima. Sokwehliswa lo moya kuwe ukuze ubula lezi zithwalo nezikhwama ezijulile zobuthakathi ekusuke kuyisikhwama zasekhaya. Uma sekuphakamiswa lo moya kusuke kufanele ukuba lidume okanye linethe ngokunamandla. Abantu abanalo moya bayasaba ukuhlala endaweni emnyama okanye ukulala lapha kumnyama khona. Namehlo abo akaboni kahle uma ngabe sekuhlwile. Uboniswe inyoka emnyama.